ngabingelela. Kwathi uma sengibingelelile, ngathi ngiyanithanda nibalulekile nonke. Kwase ngivula ibhayi lami. Uyazi, kukhona into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Abantu mabazi ukuthi impilo yabo ibalulekile, kodwa akuphelele empilweni yakho kubaluleka, kuphelela ngisho emzini noma ekhaya kini. Ukuphumelela kwakho akuphumelele nekhaya. Ukuphumelela kwekhaya akuphumelele nawe. Manje nathi indaba engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Thina sizicabangela thina sikhohlwa amakhaya esihlala kuwona nesiphuma kuwo. Ikhona indaba ecashile abantu abangayinayo. Uyabona uma uphuma ekhaya uhambe uyokhendla, kuyenzeka uzuthi umuthi kawusebenzi, kanti indaba uthi uma uqala ungena ekhaya umuthi uphuphe, siwasho sishintshe umbala. Kwenziwa yini dokotela lo? Kwenziwa ukuthi ikhaya kahle kahle isuke kufanele ukuthi uqale ngalo kuqala, ukhohle ngawo, ukhuculula ikhaya kuqala. Ngoba kwawena mawubuya ubuyele ekhaya, kwawena mawuhlala uhlala ekhaya. Ikhaya yinto ebaluleke kunayo yonke into. Ekhaya nilali kahle, hayi sinepoko siyahlushwa. Thina la ekhaya masike sakhuluma into nje ayisenzeki. La ekhaya njalo mesenza umsebenzi kufa, but indaba isuka isekhaya, isuka ingekho kini. Ngizokhuluma ukuthi yini legqilaza abantu emakhaya. Isuswa kanjani into egqileza abantu ekhaya ngabe lokuthula. Okwamanje, bye bye.